umuntu wena ngoba uphuza wena ngoba ubhema uzoshada ubani engathi besithe sifuna ukushadwa yini lalela. Let me tell you something, angaze ngithi angufuni umshado, ngithi anginandaba nawo. There's a big difference. It's not a priority. Mawufika ngizomukela, mawubheda uzophinda emuva futhi. Lento mina hleze ngisho ukuthi abantu bavele bangibuke at face value noma bagagula into abayithandayo enkulumweni yami bese bedraw i-conclusion ngami. Indlela engidisplaya ngayo i-level emotional intelligence ukuthi nje nina nicomprehend abantu besilisa ba-vibrate low. Ingakho ngeke ngizwe ngoba i-frequency engivibrate ngayo high kakhulu nani low vibrational, ingakho ngeke ngizwe. I have friends, mina 2 friends siyalingana nabo. We were oyedwa sifunda naye Adams College, sifunda naye Siyabonga. They both married and they both on baby number 3. They just had their children kulo nyaka. I've been to umuzi kamngane wami oyedwa. When I tell you ave ngaphila kahle lapha sihleli nomngane wami, sahlangana egallery, wathi mngane ngifuna ukubusisa woza, sahlangana egallery nomngane, sathengeka amakhekhe akuwulwethu siyathenge, ubone nje ukuthi umngane ukhuluphele futhi uhleli kahle kwakhe. Futhi ngithi mina ngicela iplaki, angithengele iplaki yami, akhale ngokuthi manje na imali elana ngazi kanjani awuthi ngifonele lo baba, afonele umyeni wakhe futhi manje baba sibanibani ukuthi nokuthi lana kanje undo uthi gidla imali. No questions asked. And umngane wami housewife, I forgot to add, akasebenzi. Hayi ngoba engathanda ukusebenza, angavuka ekseni ayoqala umsebenzi methanda, ingoba umyeni wakhe umthanda nje ehleli endlini. Futhi nayo uyathanda kanankinga, but at any given time and point she can work. Vice versa nalomunye umngane wami, she's working, I think she's a nurse yena. Nayo ukhona la on my TikTok, boba uthu bakhona. And then ngihleze ngisho futhi ukuthi mina example yomshado healthy nginayo. Gogo wami nomkhulu wami nje ngiyabazi laba abasaphila nje usisika gogo wami omncane nomyeni wakhe. They've been happy. Mfethu ngina 7 mina ngangiflower girl benza anoma 20 years anniversary nababewenza ngo2007 namanje basandawo. Angaze ngizokuthuka gogo nomkhulu baxabena, angaze ngizokuthiwa ugogo uyephi. Mina ngihlalile nabo kutshela umkhulu bethi mebuye emsebenzini abuye yabo angithi vele mina khona mina njengengane maybe emsebenzini ugogo avela tatazela ahamba yongena embhedeni ngithi awugogo athi letha into yami letha izinto zami ngathi ngiyagula ngimnike ama hot water bottle amatsha afudumele. Hawu gogo awuguli yini? Athi hayi ngeke uyamazi nje umkhulu wakho umefika uvela thume mina nikhona. You know, they have a very playful and very peaceful. I remember this one time ngavuka ekseni ngivuka ngedwa endlini. Hawu ngiyaklina ke ngiqale ngibe worried hayi ugogo nomkhulu abashongo lutho. Ngifona naye babamba ikholi yami. Mase ngibuka i-status ogogo basempopomini bayiyele ko hike bawokile bazikhiphile nje as a couple, and ngikhuluma ngabantu abadala sebenabazukulu. So when it boils down to nginawo mina ama marital values futhi ngiyazi mase kuthiwa mina ngiyashada manje indoda ngayiphatha kanjani. I-home training nginayo into engakwazi ukuyenza. I can do every fucking thing mina endlini anginankinga. Yabo, the problem is nifuna ama submissive providers. One more time for the people at the back, nifuna ama submissive providers. Yabo la narratives engwa describeile lawo 3. Abantu besifazana abawu2 bayasebenza, oyedwa akasebenzi. And laba abasebenzayo you can tell ukuthi it's because vele bebe career and goal orientated. Lo munye if igoal yakhe kwakuwukuthi ashade vele abe nomndeni, and she achieved it and we are so happy for her. Good on her. Yabo, we are not saying ukuthi abantu besilisa aba right abekho, we are just saying ukuthi laba sele nabe majority yabo are the pits. The dating pool currently it is a cesspool manje. Yabo, ang understand mina ngazi ukuthi ngakhula mina ngitshela abantu abano 30 bayashada, abantu abano 32 bayashada, and bafethu uma sesikhuluma iqiniso kahle hlela abantu besilisa bahlulekayo. Ayikho intombazane phela eguqa phansi ngeringi ibhala incwadi thumela incwadi yakamfana. Nina nibalekele responsibility, nifuna abafazi bamahala, nifuna ama perks omshado but anifuna ukufaka umsebenzi womshado. One more time for the people at the back, you guys want the perks of a marriage but you do not want to put in the work. Nina nifuna ukuthi nifike emshadweni nezisu zenu nama andeni kuphela, anifuna ucontributor. Nina nifike nithathi mina ngeke mfethu uzongilobola la ekhaya ku Big Mama bese ngisusa la ekhaya uyongibuza mina le kimi ukuthi what do I bring to the table? I bring nothing ndoda, I bring nothing. In fact kwalelo tafula ngizolidayisa mina. Manje bafethu nanimusana uku-overestimate value yeni impilo zabantu besifazane. Ahlamba nibone ligaya ngomunye ngempela. Yazi asikhona isidingo sokuthi mina ngiyaye ngiphathe kambe mina mangibona umuntu wesifazane ogowayo. Ngibuka umama we country uko 50 and she's crashing out.
Yes, she's crashing out big time. Kade ngibuka story time sakhe ngihlulekile now keep up mfethu. Umuntu ogqoka kanje yaya and uyabona ukuthi yabo la kube lo muntu wayeke ukuthatha abantu besilisa serious early empilweni because uyambona ukuthi uncwadile well achieved imoto may describe ama messages uyambona lo muntu lo ube nayo yonke into empilweni abengayidinga kodwa usacrasha out ngenxa yendoda. Yini na umuntu wesilisa is an energy siphon. They will suck the soul out of you. Mhleze nginitshela mina ukuthi what a man does not have he will take from you. So noma yini in your current relationship obona kahle ukuthi indoda yakhe ayinayo, he's definitely going to take it from you. If engenako ukuthula kubo, if kuhleze kunomsindo kubo ngenxa yakhe, lo msindo uzothwala wena wonke. Mayengena njabulo, mina ngikhuluma ngenjabulo, yazi lento ye happiness bafethu, happiness is system eqhamuka kuwena. Awukwazi ukuthi usungena ihappiness wambe uyifuna kwenye ingane yabantu futhi ngoba nayo isuke ine happiness system yayo ngaphakathi. So wena if ungakwazi ukucoexist ne system yakho wedwa ujabule uwedwa, cabanga ukuthi khona injabulo ozoyinikwa yimina. Mina ngizokushiya Friday ngihambe nabangani bami ngibuye ngoSunday ntambama. Ngingapheki futhi ngene empedeni ngilale ngoba sidla ama wings endleleni nabangani sesihashukile. Komela uvuka upheke. Yini na phela wena ufune i-submissive provider and ngi-submissive provider ngihleze ngisho mina kwi-situation eka 50-50 nami ngiyaliqoka ibhlukwe nami ngiyagoloza nami ngiyaphendula kodwa makungeyona u-50-50 yini engizoyigoloza emzini wakho ima ngizwe umuzo wakho imode yakho yonke into la endlini ithenge wena mina ngizogoloza ngithini ngoba phela usungithena amandla lapho ngishathiwa ngi-independent nginjani kodwa mawukuthi ngihlele endaweni ekhokhelwe wena i-credit card engiphatha ikhokhelwe wena don't you think ikhona ukungithena kwamandla kuzokwenzeka lapho focus nina msana ukubhayiza ningathi-ke njalo bolova nginenzelanga lutho hleze nithi ngiyangigxeka nginigxeki-ke kuloko ngiyaniphakamisela up lapho bobabazi